Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu latest Izingane Zesthembu Season 1. Indaba Sbindi isithembu sakhe abazali baka Sbindi. Lana sibalu baba Mseleku no Mayeni okuma ka Sbindi. So kunokuphawula kwabantu abathi ayifundisi lento evela ngoSbindi. Abanye bathi into ecasulayo kubukeka sengathi abazali bakushayela ihlombe lokho. Mina ngizophawula kulokho okwesibili ofake abazali. Ngiyenze isibonelo ngathi nangaye futhi lo bhalele comment nabanye futhi abavumelana nayo. Akekho umzali onesifiso sokuthi ingane ibe nezingane eziningi ingakashadi. Hayi ngiyaphika lokho guys, angaze ngikuzwe. Akekho umzali ofisa kanjalo. Iningi abazali bafisa ukuthi umntwana akhule, afunde, athole amabhizinisi, impilo ihambe kahle, ashade, aqale abe nomndeni wakhe sekuthola abantwana. Noma kuyizifiso-ke zabazali zinjalo, kodwa akuhambi kanjalo isikhathi esiningi, ngoba mase sisukile emehleni abazali thina sizenzela ezethu iy'nqumo. Okubi mase kuvela ama-results, imiphumela yalezi zinto esizenza abazali bengekho, iy'nkulumo zibuya kubazali. Kuba sengathi umzali akakukhulisanga kahle, kuba sengathi kini awuyalwanga kahle. Lana-ke ake ngithi ngithathe isayidi likamama uMayeni, because sike samuzwa ekhuluma kwi-show nokuthi uzizwa kanjani ngayo yonke into eyenzakalayo. Ngikhumbula mayeqala uMpumelelo into yokuqala ecela ukwenza i-driver's license ubaba wakhe, wathi uma wakhe akaqale aqede isikole, ngoba lokho kuzomgqugquzela ukuthi mayeqeda isikole i-step esilandelayo ukuthi athole i-driver's license. Uyabona ukuthi umama uhamba ekutheni kunezinto ayifisayo ukuthi akahambe la ehambe la, kodwa mayesengekho phambi kwama wakhe uzozenza lezi zinto yena afuna ukuzenza. Kuwukuthi abantu mase bekhuluma bazokhuluma bengacabangi lokho. Yinto efanayo ke yenziwa yizona zonke iy'ngane. Iy'ngane ziyayalwa ekhaya futhi ziyibona indlela yokuphila ukuthi imithetho yala ekhaya ithini. Umuntu uma engasekho ekhaya esesebenza ayiphilele enye impilo yena ayikhethile. Ukubona ngani kufana nasesikoleni, uthisha ofundisa ingane uzobiza umzali afike athi ubani unje because unale behavior esikoleni. Mase afike umzali athi yena hayi owami umntwana akanje, ingoba umzali wazi lo mntwana emkhulisa ekhaya ewolunye uhlobo, esikoleni afika a-influence ezinye izinto abe nenye behavior. Into efanayo ke nabantwana uma sebekhula sebengasekho phambi kwabazali. Yilana sekuvela khona i-pregnancy, ukuthi sekutholakala ingane ungakashadi. Kwanathi-ke sengisholo kulaba bazothi abazali ake sibeke ubaba yedwa-ke kulelo phuzu lelo, ngoba ubaba kuyavela ukuthi yena uyasapotha fully okwenzakalayo uze athi naye waqala kanje. Kodwa kumama hayi, angaze ngize ngihlale naye, kodwa angikholwa ukuthi ukhona umama ofisela ukuthi ingane yakhe ibe nezingane eziningi ingakashadi, naye engakaboni futhi ukuthi sikhule ngokwanele, because ukuba umzali akuyona lento esicabanga ukuthi kuyiyona kahle kahle. Enye topic yangelinye ilanga uthi mina guys mase ngikhulume kakhulu ngivele ngikhuluma izinto eziningi nami ngingasazizwa. Kodwa lana nje othi abazali mawubala noMayeni hayi unephutha, because angikholelwa ukuthi ukhona umama onesifiso sokuthi umntwana wakhe ethola abantwana abaningi engakaphumeleli mhlambe ngendlela afisa ngayo, engakashadi futhi.
ngoba ukuba umzali kuza nezinto eziningi, ukuba ubaba kabani nokuba umama kabani kuza nezinto eziningi. Kodwa abantwana mase bengasekho phambi kwabazali bazenzela umathanda, yilabo nalabo abayigcinayo izinto abakhuliswe ngayo noma abazihloniphayo, nabanye futhi ababa responsible. Inkinga-ke thina mase sikhuluma sibuyisela kumzali sithi awu akakhulanga kahle, vele ukuphawula kwabantu kunjalo, kodwa mase sibhekisisa kahle akusilo iqiniso, ngoba akekho umzali ongakhulisa ingane ayikhulisele ukuthi ayigqugquzele ukuthi yenza lokhu ekubona ukuthi akuhambi kahle, kuyiphutha. Bengizosho njalo-ke, akekho umzali onesifiso sokuthi ngizoba ugogo wabantwana abaningi kodwa engashadile, akekho ofisa kanjalo. Abazali abaningi bazi ukuthi umshado kuyisigaba sokuthi usukhulile ngokwanele, usuzoqala-ke umndeni wakho, bakubeka kanjalo. Yingakho abazali befisa ukuthi abantwana bekhule, bafunde, basebenze, baqala amabhizinisi, bashade mase kuba nomndeni. Kodwa akwenzeki-ke kanjalo ngoba phela ngithi abantwana mase bekhulile bayahamba bona beyidlela ukudla lokhu abafuna ukudla. Ukudla-ke mase ukudlile uyasutha, mase usuthi-ke sekunemphumela yokuthi udlile ukudla, uyayibona-ke. So guys-ke mase niyila ku-social media musani ukukhomenta nani nibe ngcwele, nibe nephutha, kube sengathi hey azikho iziyalo, yikhaya nje. Cha, inkinga abasuke beza ku-TV, mase beza ku-TV kwaba nendlela abafuna ukuthi sibabone ngayo. Manje mase sibabuka ngale ndlela sesibona nezinye izinto, yila sekuvela khona ukuphawula okuningi. Kodwa kokunye nawe ihlola into oyishoyo, akekho umama ongafisa ukuthi ingane yakhe ibuye nabantwana abaningi kodwa ingashadile, ngoba kwakhona lokho kugcine futhi kubangela umama eminye imisebenzi eminingi. Uyayibona leyo ndaba. Angivale-ke le video kodwa ngithemba ukuthi uyayizwa, ngoba le comment ithi hayi into edinayo abazali. Banephutha kanjani abazali? Umzali oseThekwini enengane ese-Cape Town uzosho kanjani ukuthi cha ungayi lapho, ungakwenzi lokho? Hayi bo guys, kodwa nani hayi sengiyasho nje ngenza isibonelo. Umzali ole e-Eastern Cape, ingane ise-Cape Town, yona ithi yenza ukuthini e-Cape Town, uzosho kanjani umzali? Umzali ole phansi le kuphi koMbumbulu, ingane ile e-UJ, ingane ithi ise-rest, ingekho e-rest, uzokwazi kanjani umzali konke lokho? Angithi phela ngesikhathi esikhula yila umuntu oseyithathela khona iy'nqumo sobonayo ukuthi yingozi le, akusiyo ingozi le, nomunye uyayibonela. Angithi nje kuyimanje abanye bathi bayajola for vibes. Mangithi mina hawu lo for vibes yini? Ithiwa imali, ukuthi umuntu noma emngakanani kodwa makunemali, lokho sekuthiwa dating for vibes. Izinto esizwayo nathi. Umzali uyayazi leyo nto le? Akayazi. Ngizothi ingane uma sigcwele ku-social media sekuyasho ukuthi ubani ubonakale kuphi ko-Dubai, sekubuya kumzali. Abangasukelwa abazali kwezinye izinto, mase behambile sebeyele ey'ndaweni ey'kude la ungazi ukuthi u-afforda kanjani ukufika lapho. Sekuzothiwa imfundiso yamzali. Lo usuke wahalela izinto ezibizayo, wabona ukuthi nabanye bayazenza, useyayifuna engayi-afford. Ngoba akayi-afford-ke ikhona lento le ekhona abonayo ukuthi ingasebenziseka ukuze a-afford-ke lezi zinto. Nalapho sekuzothiwa abazali ngiyaphika mina, ngiyaphika, ngiyala nabazali. Abazali bayafundisa, bayazibeka iziyalo, kodwa ayikho indlela yokuthi bayophoqa ukuthi uma ungasekho phambi kwabo ukuthi gcina lokhu abakutshele khona. Umuntu nomuntu uyazikhethela indlela yakhe. Ngiyivale-ke le video. Mase ngikhuluma into engasekho-ke angisazi. Mangimemeza ngiyaxolisa, le phone iyisikoro kumele ukuthi ngimemeze mangikhuluma. Nizongixolela bandle. Nizozwa nje ama-video ngilobu ngimemeza. Inkinga ye-phone. Kodwa ngiyabonga i-support, ngiyabonga angiqedi. Bye bye.